when was usuka no hlala kwethu siyakhothama kuwe siyazithoba. Sanibonani babukeli, Straight Talk noMbovu lesi. Episode number 4. Itopic yethu ke sikhuluma ngayo kuyini ukudayisa ngomzimba. Kuningi ke abakuchaza ukudayisa ngomzimba, bathi abanye ubona ngosisi beme emgaqweni, bathi abanye cha kubi njalo. Nakhona emaclubini khona abafikayo nje begqoke kahle usisi nasemaphathini kuma event. Kodwa kahlahlayo ngoba soyekuthandana kodwa soyebeze ngakho ukuthi bazodayisa ngakho kumzimba. So besibuka ukudayisa kumzimba kusho ukuthi uyazwa nami ukuthi akadayiswa into eyimalana nemali phakathi. So ngile ngahlala nabafowethu ke ngahlala nabanye odadewethu ukuthi ngithole ukuthi kahle kahle yini ukudayisa ngomzimba. Ngabe ikona lokho ukuthi umuntu ufuna aze emgaqweni noma eclubini noma agqoke into ezifishane esikhangisayo. Wena ke ujajayo, wena ozazela, wena uzokhuluma, bona ke ibona bazochazela ngendlela ababona ngayo. Kodwa ngoba ngihlezi ngisho uma ufuna ukusijoyina ungasijoyina kulula, usenda nje ku WhatsApp. Number sendela ku WhatsApp ithi 068 770 4783. Zophindela futhi 068 770 4783. Ila sithola nakho na ku Straight Talk noMbovu esikwazi ukusenda ama video ethu aba u2 minutes kuya ku3 minutes. 2 minutes kuya ku3 minutes. Ilapha uzokwazi khona ukuthi ulalele, uwazi nokubona yonke into. Ngoba at same time lapho siyawazi ukuthi siphonse kuphi kwi-page lethu iba umzali elitholakala ku Facebook. Iba umzali uyalifollowa noma uyalike. Ilapha uzosithola khona la uwazi khona ukuthi uwazi ukubukela ivideo yakho osuku uyipostile. So lapho ke ekhaya ke hlala ubukele phinde futhi ulalele uzweke ukuthi kuthiwani ku Straight Talk noMbovu. Ukhumbule ukuthi topic esikuyona ithini kuyini ukudayisa ngomzimba. Silapho ke njengamanje ngiyabonga. Ngibingelele. Khuluma nawe lapho emfoka ngubani. Engathi unombuzo la ukuthi ukephi umehluko eintombini esesinazo nalaba abadayisa umzimba abaqhwayisa. Hey kunzima emfoka ngubani. Thanda ukuba nzima mfana kithi. Mina nje ngokwami yazi kungcono ukuba nomqwayizi wakho. Uthi umfuna umfonele umtshele ukuthi hayi ayihambe ikhaya. Umkhokhele lo 50 rand wakhe. Kuphelile. Kunalo mqwayizi oqwayiza syndicate ngesingisi. Ozothi uma efuna ukuthi nihlangane ethi ucela imali yokugibela. Uma efika kufanele ukudla kube seku right. Shintsha nemenu futhi. Hawu umphekela ubhontshisi lo kadudla. Uma sehamba dinga imali yokubuyela emuva. Pocket money ke wakhe. Mhlawumbe ugcina 1000 nje ligcina liphelile 1000. Mhlawumbe futhi nisazobhuka umuntu ongawazi ukumusa endlini nisazobhuka booking mhlawumbe izokudla 400. Yabona lapho ukuthi uhlukene ne1000. So kahle kahle konke bayasidayisela. Phela ukuthi abanye bacashe ngokuthi badayisa ngokungekho emthethweni. Abazi ukuthi badayisa. Laba abanye umehluko sekutheni siyabazi ukuthi umqonda ngqo nje ukuthi uvela uyakudayisela. Kodwa ushibhile lo okudayiselayo umqonda ngqo. Kunalo ozenza ukuthi akakudayiseli kodwa bekudayisela. Hayi. Kuyabiza. Lilonke nje hayi
bayefana bonke badayisa bonke. Umehluko nje sekutheni abanye badayisa bengazi ukuthi badayisa, kanti laba abanye badayisa bayazi ukuthi badayisa. Iphinde ke futhi laba abaziwa ukuthi badayisa, umehluko bese kutheni hayi inani labo bashibhe kakhulu kabi. 1000 nje nge-1000 mhlampe awungathenga inqwaba yabo, inqwaba inyanga yonke kuze kwengele enyangeni elandelayo, ngoba ziyakhala, niyahlukana, ngafune kudla kwakho. Awu hayi kunzima mfo kaNgubane. Hey, ngibingelele wemfo kaMbovu, ngiyakuzwa mfethu udaba lakho nesihloko lesothe wasithinta sokudayiswa komzimba. Hey webafu, uyazi uthinta indaba enkulu ngoba manje yabo lento ukudayisa ngomzimba cishe abantu abaningi bayayenza. Ngeke ngigxile kakhulu ebantwini besifazane, but nathi abantu besilisa baningi abantu abadayisa ngomzimba, abanye in the name of love. Yabo yonke into manje is about ama-transactions ekugcineni. Sizobashiya kakhulu laba besifazane, laba abakwenza kubonakale, nabakhombisayo ukuthi bayadayisa, laba bafica emgaqweni, nalaba abaye baqashe izindlu. Kodwa nje ukuchaza nje ukuthi kuyini ukudayiswa ngomzimba. Ukudayisa ngomzimba is about sacrificing your own self for the sake of money. Ukuthi-ke umuntu ila esebenzisa khona umzimba wakhe ngayo yonke indlela ukuze athole imali. Ongenankinga ukulalwa, ongenankinga nokulala abanye abantu futhi. Singasho nje ukudayisa komzimba into kanjalo. Bese bakhona laba abahlakaniphe kakhulu-ke, abangena othandweni, bangene as if bayathanda kanti baze ngayo imali. Ukubona kanjani lokho? Ukubona ngokuthi kunomuntu ofike umshele, yabo, kuthi ngapheli nasikhathi singanani usuwazi zonke inkinga zakhe eyithinta imali nezidinga imali, asuke yi-allocate kwena futhi ukuthi you must be responsible. Yabo, ebese sibuyela ngapha futhi ebantwini besilisa, nabo bayadayisa ngomzimba abaningi babo, ngoba ubudlelwana abangena kubo balandela labo bantu besifazane abathile nabanemali. Yabo, okuwukuthi bangenza noma yini ukuze lo muntu wesifazane akhiphe imali. Abaningi babo futhi abantu besilisa abanye abenza leyo nto, i-majority yabo abasebenzi, baphila leyo mpilo nje yokuthi nje bayibambela labo bantu abanemali. Yabo, abanankinga nemizimba yabo ukuthi yenzane as long bezothola imali. Yabo, bayajola hayi ngoba ethanda, inkinga iyona imali. Yabo, ngishiye nje lapho bafu, ngingandi kakhulu. Kodwa nje isihloko impela esisithinta sonke leso sabantu, ngoba abaningi bawo bayadayisa kodwa bayafihla, abanye abazi kodwa bayadayisa. Yabo. Ya sanibona ngiyaphila. Ngithi angiphendule la inkulumo yambomvu le ithi kuyini umehluko ukudayisa ngomzimba. Isikhathi samanje engakusho nalabo esithandana nabo sengingasho nabo bawudayisa umzimba, because manje khona abawudayisayo, khona abawudayisa ngokuqondile abangakufihli lokho, laba baba semgaqweni babe nezindlu ofika ukuthi uyathenga bakufaka endlini, nalaba bafuna i-girlfriend allowance. Leyo nto kufanele ukuthi uyakudayisela, because manje ungakhipha i-girlfriend allowance kuyaxatshanwa, kube ngathi manje umthando something. Indaba is all about money. So ngeke ngawuboni umehluko phakathi kwalezo zinto, kodwa khona abakwenza ngokuqondile, khona abakwenza ngokufihla engathi abakwenzi kanti bayakwenza. Yabo, so engakusho nje isikhathi samanje wonke umuntu, wonke nje umuntu wesifazane sebayadayisa ngomzimba, because manje le girlfriend allowance abayifunayo ukudayisa ngawo umzimba. So nje ngasho ukuthi nje sekuyinto eyodwa, bonke sebeyadayisa manje abantu besifazane. Yabo.